Siyajabula Educare Centre iqale ngo-1994. Last week Friday besiqeda 30 years. Iqale uma wami ngokuthi nje agcine izingane zabantu bemsebenzini ayenze kube i-daycare. So manje i-daycare Educare Centre. The Siyajabula Educare Centre, working in collaboration with GROW, provides quality education for the kids of this rural community and enables these kids to enroll in credible multiracial schools. It is now under the leadership of Sisbuyi Ngongoma, who took over the reins from her mom in 2016. Umthetho wami mina ukuqala nguthisha ka Sunday school ngayithanda izingane ngizoyifundisa izwi lenkosi ezomphakathi ngicela ukuthi ngizobenzela indlela okubagada bangahlali nezalukazi uma abazali behambile emsebenzini mina ngisale nabantwana. Abantwana bethu basifunda isiZulu kodwa basifunda kancane. 80% sifundisa nge-English. Mina bengingafundanga under uGrow, so ngafika la then they introduced me kuGrow, so ngafollow up ama rules and ama regulations akhona, so ngathola enye imfundo engcono futhi. Ukuba khona kweboard kuhlanganisa abazali nothisha nemanagement. Ingakho ke nje sihlala sihlangene ukuze ingane sibone ukuthi ziqhubha kanjani esikoleni nathi futhi senze njani emsebenzini wethu. Bekubaluleke kakhulu ukuthi kube khona iboard ngoba wayengeke abambe konke yedwa umsunguli. Mina ebengikwenza kakhulu bekukumlekelela ekutheni sibhalele indawo ezihlukene kube zisichasi. Nginengane ezu3 ezise Waterfall College. Nginengane ese Forest View ephuma kuphi ephuma eSiyajabula Educare Centre. Nangu ugogo wayiqala 30 years ago njengoba celebrate 30 years of democracy, celebrate 30 years of Siyajabula. Siyabonga kakhulu gogo. Mina nethimba lami sekuyisikhathi sokuthi sihambe. Sibonge kakhulu bafowethu, sibongile kuyibhodi nani bothisha umsebenzi enwenzayo muhle kakhulu. Bye. Join us as we celebrate 3 decades of Siyajabula Educare Centre on the 15th of April, 1800 hours, and don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Kabisa TV. Washa